stop umncwabo, stop. Ngiyacabanga uRabbi urabi eya kuJesu, baba siyancwaba. Uvimba umncwabo si-serious kabi, siyethunela. Naye uRabbi ezama ukubabiza, buyani, uNkulunkulu bephile, uNkulunkulu uthathile. Pho uJesu akakhuluma, akaxolisi. Waphinda kwanaloko, stop it. Wabona uRabbi ukuthi ayisengangami, wasuka phambi kwesidumbu wayoma ngasemva, kwabhekana ukufa nokuphila. Ngoba uRabbi akayazi le ndaba, kodwa ukufa kuyamazi lo. Kwabhekana ukufa nokuphila, wamemeza uJesu, mfana vuka. Lithi iBhayibheli wavuka, wathola inhlanhla. Esephumile ekhaya eyongena ethuneni qhi, uJesu wavuka khona lapho.